inja nogodo isitholele igoli. Yabona, isitholele igoli. Hold for me. Esandleni bakwethu. Yeah, isitholele igoli. Ayikhale. Akhala manje. Akuyakhala manje. And then khona masingini. Yeah. Yabona. Hold for me. Yeah. Imbongo singini. Isitholele igoli. Isitholele igoli. Yabona. So umsebenzi uyasebenzeka. Ukuthi kanda. Yabo. Hayi sishaka. Shaka impela. Hayi yebo. Kusho ukuthi ke sisenkingeni. This is financial trouble. Yabo. Yeah, ne. Enye isingini. Oh, hold for me. That's still coming. Angidlale lengane isingini. Ayabona le ngoma yakho. Yeah. Ayabona lithe masikhipha last year. Yeah. Bengigijima ngayo. That's yeah. Ishayiko. Okay. Ishayiko. Okay. Hold for me. Yabo. Bese siyaku uyacting. Yabona le time sikhipha. Yeah. Ngijabule la. Bathi umjololo wa. Uyakhumbula? Ishayi platinum. Maskandi kukhulula ngenhlanhla. Hawu ngisho le mali engingakake nginika yona every month. Yathi isuka na. Hawu siyabonga kakhulu. Cha isibonga kakhulu Universal nakwena baba ethu ukuthi namhlanje iqophe umlando sibonge naye insizwa kaZuma esibambisene nayo. Sibonga abafowethu sibambisene nabo e-studio. Nababala bonke OJJ kwi-keyboard yonyona emhlophe uThuthani i-studio lapha kwaYani obaba uZuma kwi-bass guitar obaba uMadoda Ntshingila baningi angifuna ukuthi mhlawumbe kube khona ngathi ngishilo obaphatha ufala ukubaphuzwayo esigingqini namhlanje nakhu ukudla esikunikiwe kuthiwa hayi mfana hamba uyogiya ekhaya likhona indawo ngizobeka nje kahle lapha kwi-entertainment area mabengena bawobona lapha kunama-double platinum la ayeyodwa kunama-gold i-latest le-album isinengoma esishaye i-gold zo-2 ayiyodwa zo-2 nakhu bakwethu emlandweni emehlweni enu you are the golden generation because nibona into engakazi yabona obaba benu. Ngiyabonga. Namhlanje sekuqopheke umlando. I-Universal Music yangethulela nansi imiklomelo yokudayisa komculo wami. Kunama-double platinum namagolide. Yaze yayinhle into eningenzela yona. Iqiniso leli ngeke ngilikhohle. Ngibonga kangiqedi. Nansi ividiyo echaza konke okungezazi. Sanibona sanibingelela kwi-Ndofana Soweto TV. Lo uMkhuzane King Dlambuleza Mpungose. Kade ekomeliswa ngokusemthethweni yi-Universal Music ngokwey'gaba zama-achievement wakhe. Njengoba lapha-ke sibona-ke zime ngokulandelana iy'ndondo zakhe. Laphana kwisiboko esingafi angazi noma i-album noma kunengoma ekhona laphana since kunengoma ethi ijele lapho kune-double platinum-ke lapho ngiyathemba kanjalo. Kulandele-ke inja nogodo igolide i-album ngiyacabanga futhi kanjalo. Ebese kuba imbongolo i-single ithola i-gold. Angidlali nezingane i-single ithole i-gold. Kube umjolo lowo wawuyi-single-ke wona vele uyaziwa-ke lo washaya unyaka ukhosini ngo-2023 songena ku-2024 kwabola konke laphana ukhosini kwaboliswa kwa-trend babecantiswa bakhona nomcimbi wawule emdletsheni yabolisa kwasani wasuka umsindo-ke sikho-ke lapho kodwa-ke
ingenile-ke nayo-ke umjolo loyo. So yikho-ke lokhu kade kufuneka all along, abantu bekhuluma, abantu bebuza, bequestiona abantu. Kwakhulunywa kakhulu ku-TikTok, Facebook, abathanda iy'ndaba, amadoda ahlala eqephuza iy'ndaba ekhuluma izinto angazazi, efakaza usuku nosuku ukuthi kanti kwenzakalani. Siwabonile-ke amadiski wabo abantu, ama-gold plug, ama-double platinum, ama-platinum, amasingili ethola iy'mfanelo. Bebuza ukuthi le nsizwa kwathuleka kwenzakalani. Ukuthi-ke abantu-ke abazi ukuthi-ke izinto zisebenza kanjani. And futhi umuntu uma ehlela into yakhe usuke ey'hlelela yona ngendlela yakhe. Angeke nina nafika naze ufuna ukukhontrola ukuthi umuntu aphile kanjani. So kujabulisa ngempela-ke ukuthi-ke sekwenzakalile, sekubonakele ukuthi cha ikhona lento. Umuntu obeyibuza nomuntu besethukile ukuthi kwathuleka nje, siyathemba uphendulekile, siyathemba-ke kulabo abayilandelayo le nsizwa kaMpungose, kulabo abamthandayo, bayabona umsebenzi wabo, bayabona ukuthi bambeke kuphi uKhuzani kusuka esafika kuze kube namhlanje. Maningi-ke ama-achievement anawo, ukuthi kwesinye isikhathi nje izinto zithatha isikhathi, amakhampani enza izinto ngendlela yawo. Asazi kokunye ukuthi kusuke sekwenzakalani, izinto zithatha isikhathi nebanga elide ukuthi zifike lapho kumele zifike khona, noma umuntu sekubonakala ukuthi into ethize imfanele, kodwa kube nezinto ezikuhlehlisayo lokho kancane kancane. Kugcine-ke kufake nongabazane-ke kwabanye abantu abangazi-ke izinto zomculo ukuthi zisebenza kanjani. At least oKhuzani bakomculo baya-understand-a, bayazi futhi ukuthi yini okumele yenzeke. Hlezi-ke beyibuza-ke le nsizwa beyiquestiona-ke usuku nosuku. Sesiyazi kusuka kusasa kube nemibuzo-ke, sekuzokhomperishwa ukuthi yiphi-ke na i-gold kanjani, i-double platinum. Iyeza imibuzo, ama-question ayeza, niyazi, ngoba umsebenzi wodwa akumelanga i-trend le nsizwa kaMpungose. Trenda kanjani? Trendelani? Ilokho kulwisa khona. Kodwa-ke lokho-ke angeke kwenze mehluko, angeke kushintshe lutho. Umlando nje usuqophiwe, usukhona, uphelele, ubhaliwe emazulwini, akukho-ke kwenziwa. Abantu kuyomele bexose iy'nhliziyo. Yilokho nje umuntu ofuna ukudlulisa ukuthi halala. Sibonga kakhulu abalandeli, bejabule kakhulu. I-moment yabo-ke lapha abantu abathenga umculo wale nsizwa online, nabo bethenga ama-CD ngalezi zikhathi badlala enkulu indima. Sibonge kakhulu ukuthi besivezele into enhle kangaka. Nabantu babongile-ke emsebenzini kaKhuzani ukuthi abela asebenzisana nabo, amashayela iginci, keyboard, Kostina, umastarisha umsebenzi wakhe ukuthi uhlangane isound, yonke loo nto leyo, oproducer, istudio, ikhampani ebhele umsebenzi wakho nokusaplaya online. Bonke nje abantu abambe iqhaza ukuthi le nsizwa ibe la ekhona namhlanje. Sibabonge kakhulu nabalandeli-ke abahlala beyixhasa njalo insizwa nsuku zonke. U-online bafowethu, online ingane zakwethu, uthatheni serious. Ongakawuthathi serious asazi. Ayisebenzi indaba zey'nqoko ama-CD manje, kusebenza online, kuyastrenywa, kudlalwa iy'ngoma ku-YouTube, iTunes, Spotify, Deezer, Amazon, zonke lezo ndawo lezo ey'dayisayo umculo. Abantu bele bekuthathe serious lokho. Otherwise if abenzi kanjalo kuzoba nokukhala nokugedla kwamazinyo ngoba igame ishintshile. Igame isihamba ngenye indlela. Asithembe ukuthi ney'namba izokhuphuka kakhulu-ke after abantu sebegqugquzekile, sekubonakele ukuthi into abayenzayo ihamba kanjani nokuthi ihle kanjani. Sibonge kakhulu. Siyibonge le dlamulenze, nisale kahle.